Ngemuva kokuphuma kwaJose Rivero, i-Orlando Pirates ibhekene nesinqumo esibalulekile sokuqoka umqeqeshi omusha. Kulabo abangenela ukhetho nguRulan Mokwena, uqhamuke ebambene ngezihluthu noPitso Mosimane, waziwa ngobuhlakani nobuchule bakhe njengoba eke wasebenza kuPirates, waholela neMamelodi Sundowns empumelelweni yasekhaya nasezwenikazi lase-Afrika. Ukugxila kwakhe ekudlaleni okuhlelekile nokuthuthukiswa kwentsha kuhambisana kahle nombono wesikhathi eside weqembu. Ngaphandle kobufakazi bakhe, ukubuya kukaMokwena kungase kungabi kuhle. Ukuhlala kwakhe kuPirates phambilini kwaphawula ukungahlangani nokushiya kwakhe kwiSundowns kuveza ukukhathazeka ngekhono lakhe lokulawula ingcindezi nezingxabano zangaphakathi. Indima kuPirates idinga okungaphezulu kwamaqhinga, idinga umholi ozinzile, ongahlanganisa iskwadi futhi alethe impumelelo njalo njalo. uPitso Mosimane unikeza inketho ephoqayo ngomsebenzi wokuqeqesha ohlotshisiwe okuhlanganisa izicoco eziningi zeligi kanye nokunqoba kwezukazi. Uletha ulwazi nobuholi obudingekayo ukuze kukhuliswe iPirates. Ngesikhathi lapho uzinzo kanye nokulangazelela kubalulekile, uMosimane ugqame njengomqeqeshi ovelele ukuholela amabhakabhaka esigabeni esilandelayo.